January 2021 lapho owenza khona isimanga empilweni kaKhuzani. Ingoma ethi Ijele eyashaya unyaka uKhosini FM namavoti ayi more than 956,000, closer to a million. Sanibona, siyanibingelela Ntofazo Bethu TV la sizobongisa insizwa yakwaMpungose, naye sikwazile ukuthi for the first time empilweni yayo ikwazi ukuthi ngaphansi kwegama lakhe kube nengoma okuthiwa inama-views ayi 10 million laphaya ku-YouTube. Obese kuyisikhathi eside-ke lokho kungenzeki, kulindiwe nabalandeli bezibuza ukuthi ingabe iqhawe liyofika nini, kodwa-ke selise lakwazi ukuthi lifike iqhawe. I'm sure bajabulile abaningi and naye kuzomnika umfutho ukuthi into ayenzayo ayibone, ngoba baningi abaculi bese benama-views more than 10 million. Abanye baney'ngoma nje ey'qalayo kodwa bese washayile o-10 million. So lokho bese kushiya nje inhleze engekho yinhle kahle kubalandeli ukuthi siyawustreama u-music, siyawudlala, iqhawe liyaphusha, liyatrenda lapha nangapha, kodwa as abalandeli abambeki kuphi endaweni akumele bambeke kuyona in terms of streaming. Kodwa-ke siyabonga ukuthi yena leyo ice isize ya-break-a ukuthi bawushaye u-10 million. Kodwa-ke ushawa ingoma yango-2020, ingoma ya-more than almost 5 years ago. Okusho ukuthi yena-ke uhambo lube lude kakhulu. Ziningi ezinye iy'ngoma ezalandela ngemuva ezenza kahle, iy'ngoma ey'sebalazweni, iy'ngoma ey'ningi ey'nama-million, kodwa ngathi i-trend kumaskandi kulezi nsuku ihamba ngenye indlela. Mina engingakuveza nje ngikugqugquzele kubalandeli bakaKhuzani bedlamlenze, kuyomele kulokhu kusebenza kahle kwabo bethi ukukhuphula amasokisi kubathandi bomculo kaKhuzani, kuyomele bethi ukuy'misela bey'bambe y'shisa ngoba kusazoba nzima, kusazokhuphukela. Igenge le eza kamuva, igenge le esanda kufika emculweni eneminyaka nje u-6 years, 5 years, iza kabi kakhulu and ayidlali, ithandwa kakhulu ama-university, ema-res, amakholeji, emabheshini, emathaveni, emaklabhini, imicimbi lehlala igcwele, koma-carwash, kuphi kuphi, bayayidlala kakhulu, bayayithanda kakhulu, ney'ngoma zabo izibo abay'funayo. Igenge lena entsha ibathanda kakhulu, so kuyomele bey'bambe beyiqine kakhulu ngampela, bangabathatheli phansi. Umsebenzi omusha kaKhuzani uzophuma kungekudala, surely, or I'm hoping ukuthi around November kuzomenyezelwa-ke iy'nhlelo ukuthi ihamba kanjani, nanokuthi yena izinto ey'thize iy'nhlelo zobe zilindelwa nini ngaluphi usuku, and futhi abantu-ke bazothola nini iy'mfanelo okuyizona zona ukuthi umsebenzi wayo lensizwa uKhuzani ufike kubantu, okuyoba into interesting ngoba kulo nyaka uhlele ngenye indlela. Kunodwendwe kaMpungose nge-15 December, Gcwaleza Spring Picnic nge-8 kaNovember, kune-album khona lapho, kuney'ndaba zama-ambassador, iy'ndaba zama-awards akwa-RISA, bekunendaba yomcimbi i-15 years of the Blue Nation Maskandi Festival. Unyaka ume ngenye indlela-ke kuKhuzani, ubumvumile kakhulu. Into-ke esisele-ke iyo le-album le azoyimemezela ukuthi hamba kanjani. Okunye usekwenzile okuningi and abantu bakubona, simbongela kakhulu ukuthi uKhuzani naye akwazi ukwenza lento. Abaculi abaningi-ke abanayo-ke i-10 million, even e-1 noma ungayo-check-a laphana. As much as abanye bekwenzile njengo-S_K bakwenze more than once, at least 4 times o-S_K. Abanye abaculi azange bekwenze befike ku-10 million. Uzobona ukuthi kuyi-challenge kanjani.
So bazokwenza-ke abanye-ke futhi nakhona kalula nje isikhathi masivuma-ke. Bekuyilokho-ke nje ukubonisa nje umsebenzi omkhulu owenziwe uKhuzani abalandeli bakhe ngokudlala ingoma ezifike ku-10 million ama-views. Ngiyanibonga, ngisale kahle.